Go bang
ngiyazi ukuthi akukho kungenzeki kuye futhi necebo lakhe lingevinjwe muntu. Mina ndiyaqonda ndiyazi ukuthi akungenzeki kubantu kuye kuyenzeka futhi icebo lakhe liyaphumelela, icebo lakhe liyafohla, icebo lakhe alibanjwa alivalelwa. Ngiyazi nakweli xesha siyazi unako kwenza konke futhi icebo lakhe lingevinjwe. Zininzi ingcinga engqondweni yomntu kodwa icebo lakhe ngiyazi lilo lodwa lizophumelela, lilo lodwa lingena kubanjwa icebo lakhe. Alivinjwe icebo lakhe. His will shall prevail. His will shall prevail. Yes, Lord. Amen. His will shall prevail. COVID can never stand before the will of God. Liyafohla icebo lakhe, lingena kuvaliwe kodwa lingene lifohle ngoba liyaphumelela. Lingevinjwe muntu. Thank you, Jesus. Ngoba ngiyazi ukuthi ungenza konke necebo lakhe lingevinjwe muntu. Ngoba ngiyazi ukuthi without a shadow of doubt, I know that I'm singing from a point of conviction that I know that uThixo akhona. Oh, hallelujah. Futhi akukhatha noba abantu bangabeka ntoni kodwa icebo lakhe Liyaphumelela. Oh yes. akho mntu nokwazi ulivimba. Thank you, Jesus. I sing that indaweni bulalayo must be I know yes. It's not something endifamilisayo kuyo. Ayonto endiyikhangelayo into yoba andizami ukubopha amabande, but I know. Oh yes. We know that icebo likaThixo kulo COVID alingeke livinjwe umuntu. And we know